when you are expecting a blessing but receives a curse instead. Hello everyone, welcome back to Sunny Life channel and thank you so much guys for tuning in. Social media have mixed emotions after Mampintsha's mother showed hatred to Babes and her family even denied her pregnancy. Apparently Mampintsha's mother was not invited to her son's traditional wedding but promised invitation on a white wedding. Guys, I'm actually surprised by what is happening between these two families. Firstly, it was Babes' father blaming Mampintsha of using love potion to Babes, and on the other side, Mampintsha's mother blames Babes for controlling her son. Please guys, check the whole video and leave your comment below and share your thoughts. Bye. Yeah, sanibona. Imina ke uMamandla Shemo ngampela. Omthale inyanga zo9. And then emva kwalokho singizodomoroziswa uyile lo makoti omusha lo. Obhedayo. Uthi umakoti thina asigcine ukufika so noma sofika umshado omhlophe. Ngicela ukwazi ukuthi ngempela lingashada kanjani ngingekho. Obani labantu besayi abakuphi ngibaze lapho angibazi uShomex udayise ngami uShomex usuthi kanali iqiniso ngoba namanje kufanele ngabe kulandelela amashekami shuthile sashutha imali kaShomex nomuzi wawushutha wenza yonke into indaba bona barule uBabes Babes uyisikhathini la kumina ngoba usacela imendo. Nisisa sigekho. Akazali ingane phela leyo. Ayithi ufake iponje. Akazali ingane. Akhipha isponje afake ingane yena. Ilinde izingane amawele ayithe uzowadeliver. Awekho amawele. Sengicela ukuthi ke uMandla wami ukulamvikele kulabo sathane aqomene nabo. Ngeke uthi usindise ushadele kaDlozi abantu abangasindise and then after that wena usunqo. Yes. Ubaba wakhe isele edala elihambe lovundula ilento ihlobo zalo engakazi livundile isikhathi satshotha imali yakhe yomntshonto. Usehamba no step mother bakhe uhamba nabantu besisister phela ngabazi mina. Ngibazela lapho abantu besisister uma ngabe ethanda ukuthi ngibazi. Njengoba amandla obondlayo obenzela yonke into indaba introduce mina udelete mina inyangeni ezo9 ngazala ingane angizange ilahle ingane ngayithi isakhona kwakhona ugogo nomkhulu wayezongibopha phela ubaba uMaphumulo ngoba umseshi vele ubaba uMaphumulo next door wasekhaya kwaMasta E556 mina ekhaya se E557 ngijwayela kabi fish Joba semincane kade fikile imoto ngo11 siyathatha sivalele isitolo kuthiwa siyathengelwa that's why ngihambe ngifaka obhaqi bengenza amabomu ngathi yabona unonduke isifabe nje urabishe ongengikwazi ukuthi uzozalani xa uzozala ikati abanamuzi abanalutho that's why bengahloniphi angikhulumi ke ngabazali babolile nje uma ka Babes bekufanele athintane nami njengoba athintana nami uzoba nombono ukuthi mama page angithi nimbiza ngama page mina ngimbiza ngoMandla kwenze kanjani manje njengoba kunje akaza kwenze lokho yazani ngoba ejalwele ukuhlala adle plate nesalad endlini ngoba phela indlu vela kanayo ngangijwayele kabi nini ngiyangijwayele